Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Yes. Hayi. Hayi, hayi uyabona nje ngizobulala umuntu mina, uyabona? Awu, Ngizobulala yini umuntu ngempela. Yini? Hayibo, ngaze ngacikeka wesisi. Ucikwa Ngaze yini? ngacikeka. Ngimtholile phela masibisi usebuyile eGoli nje badusho nje. Ubuyile ke ngimfice nje impela ekwakhe. Ehhe. Manje ke Waze wangibhedela umuntu. Waze yabona into yabangani ngempela. Seqinisile uma kuthiwa into ekuthiwa umngane emhlabeni ayikho. Masibisi ungazi kahle usade ngihlukumezekile. Kade ngihlukumezekile ngilele esibhedlela. Kodwa akasang Ngikubuza kwaMasibili. akasangilweli, akasangilweli sisi. Yini? Hayi uMasibisi uyinyoka ngempela ngimbone kahle. Uyinyoka uvelile futhi uyimamba. Uyimamba. Hawu, kuhleke mase umbona. Uma nje Uyavuma. kunomfazi. Uyavuma. Akaphiki ukuthi uyazi ngendaba yemali efanele iphume kumina, kodwa nje uyala ukuthi isazofika lo mali. Kwala ba manje kwala yena. Kwalo kwalo uMasibisi phela. Wala ngamagama athini? Angithi phela manje uchaza yona lento kade uyisho nawe ukuthi le mali ibizosiza ekutheni njengoba bengilele esibhedlela izokhokhela iy'ndleko. Into engiyifelayo nasisi ukuthi uthi angithini khona imali ayikhipha okhokha nje bangangihlinzwa. Kuthiwa ke nje bekufanele kube isibhedlela esizobiza imali sisho ukuthi sifuna malini. Ngiyamtshela ukuthi ayisasho lutho yonke lonto iyalungiswa lonto. Imali abezoyikhipha bona ayize kumina ngoba phela ngisekhona ngithi mina. Yebo. Uthi cha ngeke kwazi ngeke kusebenze kanjalo bekuzoba imali yebandla ezoya esibhedlela. Kube kuyimina ohlukumezekile ngikhona. Kusho ukuthini sengiphumile esibhedlela? Ngibuza ukuthi imali kaThangithini ihlanganaphi neyesonto. Cha phela esonto ibizokhokha laphana kodwa manje uThangithini ukuthi wahamba phambili wakhokha ke. Sengifela lokho ke. Sekuyinto yona bayilethe nje ngesihle ibe sasinxephezelo sokuthi kade ngihlukumezekile njengomzalwane wabo. Yebo. Omdala kabi. Abamaziyo. Abamaziyo. Ngacela ke sisi kwathiwa nje ngeke ngithole ngisho indibilishi ke. Hayi, hayi kodwa nawe ubhayizile mali hayi. Ubhayize ngani? Yini oba soyiphumela esibhedlela ngoba seyilunga lento ilunga ilunga ilunga. Sekuseduze ukuthi sithole imali. Philiyani uAbigail. Cha kodwa phela isangalungiseka. Isangalungiseka. Kanjani? Kanjani usuphilile? Cha phela ngisangabuyela esibhedlela. Isibhedlela kanti akube sabuyele kani? Uzobuyela uthi wena unani ke? Hawu phela isangaba khona into ezongibuyisela nje kube kona okuthile yabona. Yini uzothi hayi ngiphethwe ikhanda. Sakazwa ikhanda. Hayi le ikhanda ilula nje izwe ilula phela afake kube into ezongilalisa esibhedlela. Mangathi ikhanda bazovele banginezele omaphilisana nje ngiphume mina ngifuna into ezongilalisa esibhedlela into enesiqi yabona into enesiqi. Angikuhlehlebule ngeokapa. Angikugwazi. Usungigwazelani phela kuzothiwa bengigwaza ubani manje? Angizukugwaza enhlizweni. Cha hayi bengizobe ngigwazwa yini? Phela sifuna into engathi sanje. Into eyisehlo. Wena abe mhlambe kuthiwe ngiphuka angiphuka umlenze uyabona? Kuthiwe nje uphuka umlenze. Uvele wawa nje umfazi wabhinyile uyabona? Into ezozwakala noma siyixoxa manje ngizobe sengigwaza ubani? Imali. Manje uzophulwa yini umlenze? Omuphi la umlenze obona ukuthi ungaphuka? Cha noma sisebenzise lo wesokudla ngoba vele iwona ongelula ukuthi ongenzima ukuthi ngibalance ngawo noma usulimele uyabona? Asithathe lona kuzoba ukuthi nje yabona mhlambe nguye ngezansi komthangalo yabona ngawa nje ngabhenyelika yabona. Kodwa wena uzongisiza ke phela ukuthi nje uvele ufohloze ungenzani? Mangishaya mangisakaza imbazo yani imbazo yani. Ah wena ufuna ukungibulala wena ngiyakubona. Beka phela sokwakha iplan. Le mali phela izosala idliwe wena kodwa mase ungigaqaza ngembazo. Kobe kuthiwa imbazo ibifunani la igxume kanjani imbazo yafika la. Awunawo ukucabanga into enengqondo. Futhi uzoba nesilonda. Cha nanki. Cha thani kanje ngifohloze nje laphusha kanje noma cha hlala kongcono. Ha angihlali. Awu njengoba umashudula nje wentombi engaka. Ungahlali phela kakhulu hawu. Angithi ufuna ngiphula umlenze. Hlala kodwa phela ngikucophelele hawu. Ngizokuphula la idolweni. Uzongibulala phela uhlale kahle hawu. Angizuhlala ngisheshe phela ngizothi nje fohlo. Ngisheshe. Kuze kubuye nogogo la ekhona kandaba. Mana mana seku right. Awu. Awu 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 awu. Yini ke ngizokuhambisa esibhedlela? Uma wena ngikushiye la. Bizogogo bizogogo. Ngididekile bakwethu angifuni nje ungasho. Angifuni nje ungasho. Kuvele kwabuye kwathini kanti vele? Vele ngaphuka nje Masibisi yazi ngiphuke ephoko. Anganokuthi bangikhipheleni lapha befake bengilalise bengilalise mhlambe ngisazobuyela noma ikusasa. Awukhathala wena ulele esibhedlela ulele esibhedlela zolo lokho kade uphuma esibhedlela bakatha. Sengibuyele sengibuyele shuthi nje vele sengibuyele kulesa simo ngomthetho ngiyazizwa. Bekufanele bengifakile into nje Isidane yabo lo mjovo lo wenza ukuthi ube isidane ube ukuthi undikindiki. Awusiyeke Ngilale isingisi, manje. awusiyeke isingisi uchaze lento ukuthi uphulwe yini. Hayi mhlawumbe izinto zabantu abadala. Lo muntu phela kade eyimvoco mvoco manje. Ese esiyayi yini Ave nibasukela nje abantu abadala, abantu abadala bakabani. Sengizothini phela manje Ngiyabuyela, masibizi sengizothini. Ubuyelaphi? Esibhedlela kusafake ngibuyele. Uyokwenzani manje? Lishilo lelandiya lathi it's not yabo lana mangibuka nje la. That is Ngumuntu not. okufanele ngabe uhamba nge-wheelchair mina sisi. Ngumuntu ofana. Lize lithi is not nje la uphulwe yini angikakezwa nangoku. Nami angazi. Cha ngithi ngishilo nje gogo njengoba kade ngimemeza nje lapha bengithi ngiyaloto nje bengezansi kwendlu. Hamba hamba. Ngingena Unyathele nje kahle. edining wena ngifica sengise dining lapha ngihleli kusofa bengikade ngisuke ezansi kwendlu ngaphula umthanga le. Imama katha. Umthangala. Umphi umthangalo wakwakho? Ezansi kweloto nje kwendlu eh. Boyokwenzani lapho? Ubuyokwenzani vele lapho? Bengithi ngiyochama ngithi njengoba kade ngingekho bese ngikhohliwe igceke. Phela ima kade wahambe emzini wakho ubukhohlwa nokhohlwa. Hayi makathi angeke hayi hayi, ayikho nje lento ongichazela yona hayi makuthiwa khona into engekho iloyishoyo. Ikwakho lapha umuzi wakho lo usekuqaleni nini ukuthi ungazi ukuthi mawujika la kunani umuzi wakho nje uhamba ngisho emnyameni kumnyama nje uyazi ukuthi mangijika leli khona kunohomo ohleli la mangijika kuleli khona kunezingodo ezihleli la kumnyama uyazi uqalene nini ungazi ukuthi ngasemthangaleni kunendawo etshekile. Phela ingozi ingozi nje. Angani uyaphuka noma uhlezi esitulweni nje ekhishini kwakho. Usangaphuka. Manje wena wenziwani ukuthi ungazi ukuthi uphukile lona ngoba umangele njengami nawe? Cha sengithola phela ukuthi angazi akusho ukuthi akephukanga. Uphukile ke ngiyavuma ngibuza ukuthi wenziwani ukuthi ungazi ukuthi uphukile ngoba phela nihlala Uphuma nihlala ndawonye. shushumba phela. Ngiphuka ugogo engekho ngimemeza nje ungaleya. Hayi. Ngiphukile ke masisi yabona nje icathi into esizongisiza sekuyiyona leya mali lapha ebandleni. Into akayisiza nokukholwa. Yabona indaba yesonto ngima ngiqala ukuyibona ezimene kanje. Iyasiza lento yokukholwa. Seyosizwa yilona leyo mali leyo ke. Ephuma umuntu mesuke esesibhedlela ke. Eyiphi imali okhuluma? Leya mali leyo ngathi kade uthenga kunemali ebikade izophuma. Njengoba kade ngisesibhedlela. Imali yasebandleni imali ebeyizophuma iyokulekelela ukuthi kukhokhelwe izindleko zesibhedlela njengomuntu okade elele esibhedlela. Kanti ke shuthi uyabona sicishe ile nto uNkulunkulu usuke sevele sehlelile njengoba besendveleni ihlelile nje seduze imali. uNkulunkulu nginqokoza nje uyazi ukuthi khona imali ehleli nje ngilindele sisi. Isizophuma kufanele ngikhulume nobani kahle kahle. Sengiqedile njengoba sengikhulume nawe singeza imali. Ithatha isikhathi singakanani masibisi? Angisazi ngizoyichaza kanjani lento. Imali ebeyizophuma ebandleni beyizoyokukhokhela isibhedlela ngoba wena ulele esibhedlela. Ngaphuma esibhedlela ngaphinde ngaphinde Usuphumile, ngaphinde angithi uyabona manje sisemgaqweni. Yebo. Namanje sisemgaqweni awukho esibhedlela. Eh, Manje izokhokhela abantu imali esibhedlela. Umlenze phela umlenze uyaqaqamba inhlungu sekhona. Mana matha. Angithi bizokhokhela isibhedlela. Bekuyini bekulapha? Bekuyini? Inxephezelo ucishe kube into kanjalo. Uyona ulapha. Isixephezelo sami sokulimala. Namanje angithi uphuma esibhedlela. Sengilimele Phela uyaphuma manje. esibhedlela kukhona isikweletu osishiyile. Mina ngithi biso hlanganisani leyo mali unatha athola ulapha. Cha, awuzwa nawe gogo, awuzwa. Yini engayizwa? Uma kungaba ukuthi leyo mali iyahlanganiswa, uyangizwa yini? Uma kungaba ukuthi iyahlanganiswa kunesikweletu esesibhedlela, izoyokhokhela isibhedlela ukuthi izonikeza uMakathaba. Imina phela ulimele isibhedlela Unatha nje silimele. olimele. Imina Ngilalela. ngiqanjelwayo lana ngithi imina Izonje ngiqanjelwayo. Phela noma ngabe uyaqaqanjelwa sesawulinyazwanga ibandla. Awulinyazwanga ibandla, ibandla belizokulekelela ngoba ulele esibhedlela. Likhokhela izindleko zani? Iphuma Zesibhedlela. khona nje manje esibhedlela. Usuphumile manje uzokhokhelwani? Awu masibisi sesilokhu siba ngento eyodwa ngithi uthene nasengingcono la. Ngaphinde ngaphuka la. Nakho nje namanje lo uyambona nasekhanda uyambona ukuthi usenjani. Asazi futhi esibhedlela ukuthi singakanani isikweletu. Lethani ulapha natha. Sizozwa ke ngesikweletu uma sesiphuma esibhedlela ke kuhambe kuyokhokhwa esibhedlela awuthi kuzonika umnatha. Masibisi ngicela ungayiqala into oyiqalayo yezo. Ngicela ungayiqala. Usho ukuthi ngiyilimaze kangaka nje ngiyiphula ngiphule ngilonto. Kwenzakaleni mntasi? Ngiqonda ukuthi ngiphuka kangaka ngiphuka kangaka ngiphulwa yini? Into ehlangene nawe nje. Hawe into ehlangene nawe nje. Uziphulile khona into oyishilo. Uziphulile. Hayibo. Akekho umuntu ongayiphula. Akekho ayibo angaziphula Ingayiphulelani. kanjani? Ungaziphulelani, ayibo angaziphulelani. Hayi. Wena ungaziphula nje. Nampa bakwethu befakazi. Bafakaza Ungaziphula abantu. wena. Hayibo. Angasiphile lo mfana. Yabona ke makuhlangene labo bobabili. Ngazi kahle ke manje. Hey kuyaqaqamba sisi. We, we. Njengoba kade ngiwa lapha ebuzansi kwendlu nje. We, Ntombi. Ngiwa kabuhlungu kanjani? Awulaleleke. Uhamba nini? Ngithi uhamba nini kuya kwakho ngoba phela manje angisayizwa lento oyishoyo. Kahle kahle vese Wegogo imali. Ungaze nje uzikhathaze. Usuzikhathaza njengalabo bobabili. Mina iyodwa into engifuna ukuthi bayazi. Ukuthi ke njengoba lona ke ethu limele ke ebuyadideka athi uzilimazile. Kusho ukuthi uzilimazela into engekho ngoba imali la becathi uzoyithola esontweni ngeke Vele azayithola. into engekho. Ngeke azayithole lo mali. Ukuthi uphukile. Phela imali iphali ntomntombi, imali yasesontweni bebezomkhokhela izindleko zasesibhedlela elele Wena esibhedlela. nesonto lakho ucabanga ukuthi khona umuntu ongaziphula? Angicabangi kanjalo. Ngoba phela Ungaziphula wena wakho umlenze. hayi ngoba ngihlanye ngeke ngiyenze lona. Makusho Shuthi uthini umnini. uthi usho uthi yena uyahlanya. Angithi kade esho la. Kodwa kusho yena nje ntomntombi. Sizwe Manje ngaye phela. akasasuphazama. Bengididekile ingqondo yami nade ngisesibhedlela lesibhedlela usungakhona into esho yimina. Oh. Ubungazodlala ngoba Kodwa ke iyodwa into efuna uyazi ukuthi mengaba ke uyazi ukuthi wenzeni wena. Ubuwenzela ubala ke ngane yakwethu ngoba akho mali ozoyithola. Ngishilo kodwa Imali ngathi esonto. ungangiphuli kakhulu ngishilo ngathi ungangiphuli yabona usungiphulela mali. Hayibo. Angisazi. Mina Hayi, bengithe ngeke, hayi. hlala uhlale wena wavelwa wadidela wonke umzimba njengoba ungawu umzimba wakho usho ukuthi ngisawuphinde ngihambe kahle manje. Ntomntombi nenzeni la? Akuphulwe yimina. Ubuhlalelani uyazi ukuthi wenzeni ubuzimelelana kanjani Uhlelelani phe komlenze? Mina ngithe ithi kancane ukuthi nje Uyabona into kukancane ezihlangene usungibulawa nala ngempela. angihambe Kodwa ke ngizifaka, ngihambe eqinisweni, Asambeni ngizifaka. asambeni bese inyongo yodwa le. Cha, Kodwa awusazo eqinisweni uyena othe ngimphule. Wo. Ngoba kuze sinxephezelo siphona Asibise sambeni manje umele Ungibhedeli wena. Wena Uyazi? sisi, wena sisi Malingi uzokhokha. ngibhedele mina. Uyabona nje le mali ebizokhokhela umuntu obezobe engigadile isizokhokhwa wena futhi wena Uzomgeza uzomgeza. futhi. Angikaze ngidle unga wena mantombazana kacela. Uyahlanya Ningibheke kahle ningibheke la. Angikaze nje ngize ngidle unga mina. Ngiyavuma nami lapho. Bazoze Bhedela bekhombe la. mina wena ophulile wahlala vidli phe komlenze. Ucabanga nje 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 uyinkanyamba ongakwazi uhlale lo mzacweyana wakini. Nizomgeza. Oh, bani. Ugezwani? Nina. Ugeza ugezwani? Wena ulethe isinxephezelo. Angibhedeli Ugezelo wena. sani? Othi ngiziyele kwami ngifika nani Hayi wena ningibhedele. msungishiya ngishiyelani ungishiya. Awusale nalezi zinto Awuyazi zakwakho into eqaqamba. ezibhedayo. Mhlawumbe mina mhlawumbe ngikuzwise Imihlola lento yami bo. engibuthi. Hayi hayi ungangilokothi mina ungangilokothi. Siphuleni Ngizophula nomunye Gogo umlenze. mbambe naye Mina simlompunzi. ngizophula lomunye umlenze. Manje ngicathi ngizobanjwa uthokweni lana ngoba ngabe uyangixhaka ngala nje ungiphula kwakho. Nawu unesicefe kodwa uyabona lento yakho okuthanda imali. Kodwa ke ngiyifuna kuwena ke isinxephezelo sami usukhala phela. Bulala leya nje uMasibisa umbulala uMasibisa akabulawa ngani? uMasibisa ofanele abulawe uze sithole le mali. Uyakhuluma Hayi. ke, uyakhuluma.